Great Sound Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. It's 4 minutes before Vuma FM breakfast kangalesisikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala. Bamba ke sengiyavala kusengaphambi kobuqala usuku lakho on a beautiful Thursday morning bamba sengiyavala. Mark chapter 11 verse 23 Lola verse ngicela ukufundela lona namhlanje kuphela Mark 11 verse 23 ngiqinisile ngithi kini yilo nalowo yakuthi kule ntaba ukuleka uphoseke elwandle engangabaza enhlizweni yakhe kepha ekholo ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka uza kuba nakho. Yilo nalowo yakuthi kule ntaba ukuleka uphoseke elwandle engangabaza enhlizweni yakhe kepha ekholo ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka uza kuba nakho. Lona verse namhlanje ngicela ukufundela lona ekseni ukuthi uJesu uma sikholwa sinokukholwa okuncane njengangenhlamvu yesinaphi siyakukhuluma nentaba sithi intaba ayihambi yophoseka olwandle. Uma nje sikholwa ukuthi lokho kuyokwenzeka njengokukholwa kwethu uma singangabazi. Angazi ke namhlanje ekseni ukuthi njengoba uqala usuku nje kuLwesine iyiphi intaba eme phambi kwempilo yakho. Mhlambe khona intaba obheke kuyona nje emsebenzini kunentaba nje kuhlalele phambi kwakho. Mhlawumbe umunye uyavuka nje ekseni kunentaba umakhelwane wakhe akabhekene nayo. Omunye unentaba nje ehlele emshadweni wakhe akangazi ukuthi izosuka kanjani. Uthi uJesu uma nje sikholwa sinamandla okukhuluma into bese iyenzeka. Uma sikholwa singangabazi siyakwazi ukuyitshela intaba sithi lalela wena intaba ephambi kwami suka phambi kwami ungangiphazamisi ngifuna ukudlula ngecebeni likaNkulunkulu. Masikholwa sinokukholwa enhlizweni lokho esikushoyo kuyokwenzeka. Noma ngabe uhlobo lwentaba oliphambi kwakho namhlanje noma ngabe inkulu kangakanani intaba ephambi kwakho noma ngabe ibonakala namandla kangakanani leyo ntaba kodwa ngicela ukukhulume nayo ushamazwi entabeni ephambi kwakho evimba impumelelo yakho evimbe intokozo yakho nokuthula kwakho uyitshele ukuthi intaba suka phambi kwami uyophoseka olwandle kuyakuba njengokukholwa kwakho nanjengokusho kwakho. Uma uwasho lawo mazwi ungangabazi wonke umuntu ophila emhlabeni unentaba nje eme phambi kwakhe. Noma ngabe uthandaza uzukhala ingembezi kodwa ikhona intaba emayo nje phambi kwakho. Noma ungathandaza nangezilimi kodwa wonke umuntu unentaba eme phambi kwakhe. Kodwa uma sikhuluma nentaba ephambi kwethu sikhuluma ngokukholwa nokunderstand amagunya esinawo esiwaphiwe uNkulunkulu siyakuba namandla ukuyitshela intaba bese iyasuka. Manje inkinga esinayo sisuke izintaba zethu singakhulumi nazo sikhulume ngazo kubantu singakhulumi nentaba yethu. Ukukhuluma ngentaba yethu kwabanye abantu akuyenza ukuthi isuke kodwa kudingeka thina sikhulume nentaba yethu ngokukholwa. Abantu abaningi baspend isikhathi esiningi bekhuluma ngezintaba zabo kwabanye abantu kodwa bengayi-address izintaba ababhekene nazo. Sikhuluma ngeenkinga zethu kwabanye abantu singashintshi inkinga zethu kodwa sekumele manje sidonsa amandla uNkulunkulu bese siqonda ngqo inkinga zethu nezintaba zethu sithi lalela wena inkinga sengikhathele ukuhlukunyezwa uwe sengikhathele ungalali manje ebusuku ngiyakutshela ngiyakhomanda ukuthi usuke phambi kwami. Kumele kwesinye isikhathi nje kovuka ebusuku ukhulume nezinkinga zakho uzuyibhalela incwadi uyitshele ukuthi I'm sick and tired ukubhekana nawe yimpi dlula uyikhomande uyitshela ukuthi ayisuke. Lithi iBhayibheli uma sikholwa singangabaza enhlizweni lokho esikushoyo kuyokwenzeka. Angiyazi intaba yakho angiyazi impo obhekene nayo kodwa ngiyacela ke uyi-address manje ke ukhulume nayo. Usukhulumile ngabantu watshela abantu intaba yakho kodwa ukaze ukhulume nayo utshele noNkulunkulu ngale ntaba obhekene nayo uyitshele ukuthi ayisuke isikhathi sawo sesiphelile. Khuluma nentaba obhekene nayo uzobona isimanga esizokwenzeka ukuthi uJesu basi nokukholwa nje okuncane ngangenhlamvu yesinaphi singangabazi futhi enhlizweni esikushoyo kuyokwenzeka. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.